Ngiyajabula makumele ungihage, anibheki insipho, nibheki inwele zakhe. Shosho mfethu, hamba kanjani? Ngobathini mfethu? Funani ngalawa ngoba angaze kubone ngalawa. Mfethu ngizobheka umjitho wami MK mfethu. Mfethu la mjida akekho la, kuthi bamgwaza izinto. Akaze buye la. Hayi mfethu, ngizwe ngabantu ukuthi sefikile. Mina mfethu bengakazi ngibona, mhlawumbe ngizombona mesisebuye emoya. Authority mfethu, hayi moto. Sakwazi inja yami. Kade kufonelile nje mfethu. Eh bayidalela labafana bami manje, angazi nami bangenwe yini kahle kahle bona bo. Kodwa yazi vele. Ngoba vele ayikho vele le, ayikho into engizoba busy ngazo kulezi nsuku lezi. Yes. Sikhale kubona labafana. Awubala ngoba sengiphethe wena nawe yazi izinja zokugcina ke lezo. Akuleka sobafikele labafana la. Bese ngitholile ikhali kodwa yazikho nzima ngaleyo ndlela. Oh, ayikho inkinga. Funa nalezi zakho kuyinsimbi zangempela ke uyazi. Yazi phethe mina, Yabo. phethe. Abafana bayidalila kakhulu manje. Phuma esibhedlela cabanga. Esibhedlela. Yayizwa leyo nto. Ngifuna siqondise ke manje umthetho. Akhululeka, abafana abancane la. Manje vele usho ke wena bakugwazile. Hey mfethu, i-long story mfethu. Izinqa. Kwazi izinqa. Siqhezu pho, into ayibucayi kanje. Yazini mina into engiyiplanile ukuthi uyibuyiselele ngalesikhala abakulimaza ngaso. Or uthini wena lapho? Showcase. Kodwa mina ngifuna ubasika amadlebe. Hayi phela into ayibucayi kanje, ngeke indlebe, ingeke indlebe yena phela ngazi nami leso sikhulu singaka indlebe. Soboshwe indlebeni ngeke. Yazini kodwa labafana laba bebenzima kakhulu. Shuthi insimbi kuyacaca ukuthi ziyaphuma. Ya mfethu, ngeke benze abafana laba. Ngiyayithemba. Mfethu, Sure. uzwile mfethu kuthiwa sebuyile. Uphi umjita? Lo samgwaza izinqa. Oh, lo mjita la samgwaza. Lo samgwaza lapha ngase la eqashe khona emqashweni wakhe. Sebuyile. Hawu, kuthiwa ubuyile la mjita. Awubezwa abantu bexoxa ngalezo zinto mfethu. Yo, mfethu usinde kanjani la mjita lo? Ngoba phela ngumgwaze enqeni phela mjita lo. Hawu, umuntu akafi nje uma ugwaze enqeni mfethu. Kanti umgwaze mfethu noma ilapha mfethu enhliziyweni yabo. Umgwaze indlebe mfethu nje mfethu la izolimala khona strong. Hawu wena ungishusha kodwa mfethu la. Sebuyile kodwa angikholwa. Angikholwa. Ngingasireport mfana emaphoyiseni. Bazozijampela. Noma uzofuna payback. Ivani sangayifuna. Ndoda. Nesikade fana la samba khona ngeke. Ngiyayicabanga nje lento. Hayi nesikade. Mfethu, Sure. aba ngiyobamba i-Coca-Cola la esitolo kuJames. Ahambe phela uyibamba phela mfethu. Sihlanganise, sihlanganise. Khona incane 10 rand. 10 rand anginayo imali ekhona. Hayi right okay. Hayi imali engaka mfethu, futhi ngisa-eda mfethu. Ah, bambe lapho mfethu. Mfethu uphathe namarabha awu-4 lapho, 2-2. Wala wala wala. Eh uGrand Makotishi. Mfethu angikho grand, yazi nginenkinga. Nenkinga yani mfethu nathi siney'nkinga zethu. Bafuthi ngifike ngiyathenga lapha my friend. Bumbi selimele njani? Iphepha phela leli. Cabanga. Ayo mfethu iphepha leli ayibo. Ah! Ayo ndiyahleka into nje uthi kubo. Hayi mfethu iphepha leli. Umuphi lo my friend loyo mfethu ngisiney'nkinga ey'ngaka sikhiphelekeni isibongo. Aphethu lo lapha ezansi uthi Alex. Ibu yazi mfethu Alex engaboshwa ngale ndaba le. Kodwa hayi mani yazini. Sangaba nemali bafethu ngalento le. Ngoba ngimtshela imali sisangayithola ngalento bafethu. Sangamtshela ukuthi lalela la le mali esiyise emaphoyiseni bangafuni ke bafethu kuyacaca ukuthi sisemaphoyiseni ngempela noma siyamsusa. Ayikho into esoyenza phela imali le bafethu. Ayi kodwa buka lento asino-inki mfethu. Umjithu la. Kodwa nangakusasa sangayenza le nto akudingile ukuthi kuzobe namhlanje. Nangakusasa. Ithi imali yakho mi. Baye madoda ithini inqubela phambili. Ngalabafana labo base abangenze nje. Bapha abafana laba bakugwaza izinqo. Izinqa. Angigwaza izinqa, angigwaza la. Ayikhulu umuntu ongayazi nawe uyabheda manje. Senyabheda mina wayekusiza leli phansi lapha. Ukubizela ambulance. Hayi indaba labafana laba soyilungisa kusasa. Kodwa kwamanje asibesamba. Ngicela ukuthi uzakhe abafethu. Siyakazi. Nawe phumula kudala uhamba wehla wenyuka kunenkinga zomhlaba umuhlala unethemba uzohlala uphunyuka noma kwenyuka kumele uthemba uzohlala uphunyuka yonke into ime ngomumo nalezo yizezo. Sinaba labafana laba. Sikubuka. Yini noma sisimba ngamsake abafana abafana. Ya, kukhona Ubona labafana laba. Ubona labo sinayi laba. Bazenza into ehloniphayo manje. Imuphi owakugwaza la? Angisekho awusiphithiphithi nje kusibhudubhudu Yeah, ngiyacabanga ngoba ukuthi yena insimbi yomlungu. We. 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 Bafana bami. Wolo lo. Ngizolimala. Njani manje? Yazini awubayekele. Ngizobathumba. Awubayekele. Ngizobathumba labo bafana laba. Bazongazi ukuba. Phuma esibhedlela mina ngikwazi izinga manje. Eh? Isikwawa banjani? Akuzoba njani? Akuyoba njani? Awuyoba njani? Oh, ngenxa yenyama ngizogcwala. Ngizogcwala. Eh, bamba la ngizobalimaza mina. Bathi ngiyaxolisa mfethu. Ayikho into oyixolisayo. Ngangaqondi lo mjito wayemphoqa. Ayiphuseka ubani? Wayemphoqa mfethu, ngangaqondi ukugwaza mfethu. Ngiyaxolisa. Ngenza isilima manje. Yini oyixolisayo wena? Ngenza isilima uba isilima phakathi kwakho nami. Akusiyo wena mfethu slim, ulo slim, hayi wena mfethu, wena Yabona indaba uhlakaniphile. yento yokusenza ilimi izozifaka Wena enkingeni bafo bafana uhlakaniphile bami. bafo. Hey thulani nina, thulani lokho nima umsindo la ngizonithumba mina manje. Ngizongazi. Ngiyavele sibadubule labafana Khuleka, khuleka, khuleka mate. Yazi laba bafana ngifuna ukwenzani? Ngifuna ukubazisa ubuhlungu, ngifuna ukubathumba. Yangizwa ngithini kwena? Ngiyayizwa. Bazoyizwa lento engayizwa esibhedlela labafana lapha. Inqini. La? Ngizobathumba labafana. Cha bafe labafana laba dubula lezi. Relax, relax. Ngiyazi into engiyenzayo. Ifesi. Ngengizwe phela Bolisa igazi ka. Eh baba. Ngikuzwa mfethu uthini? Ngenzalani uyakhatha? Ngeke labafana bafe laba. Relax, relax. Wenzani? Uphetheni wena? Lesa la, uphethe ifoni lesa la, ufonela baba. Uphethe ifoni isilima, buka uyafona lo muntu. lo. Angifoneni muntu. Angithi niyabona MK impimpi le bafethu, bafethu mangabe ngibulala yena ngixolele mina bafethu impimpi lena. Mina ngiyoyithola indlela esizodila ngayo labafana la. Kula wedi lento ayithola nkosi. Wangifaka ehlathini uzethemba wangibeka emakhosini. Mfethu, manje senze njani abantu abafana besibathumbile mfethu? Siyabakhahlela, siyabalimaza noma senze ukuthi basebenzele thina. Hayi bona bafethu mina mfethu ngibagaxa induku izolo baxolisa ngabashiya njengabadedela bahamba. Abadedela, efesi kantoni ehlanya nekhanda lakho. Mina phela abafethu laba ngibagaxa ibhadu bamasha baya kubo mfethu bese beyidabukisela futhi ungalokhu uthi ngiyahlanya ngoba soxabana ngempela. Akhona lokho mfethu, akhona lokho yajwayela la ngokwami. Siyaqhubeka mfethu. Ayikho ngaphandle sifine mfethu. Eyi ndoda mfethu ngiqanjwa kanje yami mfethu empilweni yami. Ya mfethu ngicabanga lento. Yangcono kodwa mfethu ngokusona yabo asikho mabokobona sikhahlela la emzimbeni kabi. Bangibamba ukuthi ngenkathi ngisingafoni ngikhumbula. Nami nje yami ngiyaxolisa ngingaqiqondile futhi ukuqhatha laphana futhi ayibona. Nawe mfethu. Akangaqondile ukuqhatha laphana mfethu. Ngangazi ukuthi ngeke kwenze lutho. Yabo lo. Sure. Mfethu akusiwani la ngakudabula ngequpha lapha no-MK enhlale passage. Hayibo. Wena mfethu ushaya mina hayi hayi awukazi wangishaya. Mfethu umkhohla kanjani umuntu osewakushaya? Oh ngiyakhumbula isikhathi ngihleli no-MK passage. Ngiyaxolisa kodwa mfethu yabo samsoshaya train. Sojabula benjalo sesohamba ngeviya sojabula benjalo sithi sawubona mnganami kudala sagcinana usuhlala mina ngihlala engomeni sawubona mnganami kudala sagcinana Awe, hamba kanjani? Hamba grand. Correct. Khala ngani ke mfethu? Hamba kahle kodwa ngoba kunetha nje mfethu, yayibona le wedwa le. Hey mfethu kuyabanda lento yibo. Hlasela siqeda kushubile. Uthi intombi ekhona kodwa. Ukhala isiqeda kanje. Hey mama nawe yazi isitufuza sami mfethu madombo la futhi mashile. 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 Hey wendoda, waba nentombi wena. Mfethu awusikhumbuli lesa situfuza sami. Waba nentombi wena. 55 rand phansi webudget. Hayi hayi, uya eh wendoda. Waba nentombi wena. Hayi bo lo mfethu ngithatha kanjani? Mfethu awukhumbuli ngize kubambisa ikhandlela. Ngitshela so serious. Hayi bo mfethu. Hayi mfethu. Hayi mfethu MK. MK. Asokhuluma into esile ke mfethu ke. Asikhuluma into esile ke mfethu ke ngiyayidlalela mfethu. Edovela. Hayi mfethu bengikutshela ke ukuthi abo sikhuluma into esile sikhona amawele afikile ndoda ye. Khuluma phela wenzani ngama wena? Ayababa futhi siwavuthe sikhokho. Sinqondo. Amawele. Amawele sikhokho asanda kufika I think avakashile sikhokho. Hayi mfethu, yabo njengoba wena ubusanda kuhamba. Sure. Wona abefika bethanda ukuthi belinde wena ukuthi uhambe noma kodwa mfethu nawo asakhona. Asakhona. Asakhona sikhokho. Uyibo. Khamba wena. I don't answer nothing, give a fuck what we call. Sefuna awu sikhokho. Hayi fona ma, ifoni yami. Ma esikhona ngizulwane ngiqonde mhla 22. Mhla kwa mhla 7. Yo, hayi bo ma few days isikole ziyavula wena. Ayizobhora. Yibo mfethu. Lapho nje. Hey. Imincile ama-reports. Awe ma. Lapho ma uthe bafuna uma esikoleni kuphela bethi ngiyahlupha. Phela kanti Hayi bethi usobe sebengijwayela. Ngithande wona. Mesingatshengisa Ingakho-ke. Ingakho Best. Ubani makuzoya. Ngaqala ukuthuka lapho Hayibo muhle daki baba. Hey lapho ngibona ngitshela ngibuye ekhaya. Yenziwa njena-ke. Yenziwa njena-ke. Usuthe libe green line. Emnyama wasebenzela. Hayibo. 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 Kahle bayitshitshi. Ngiyakutshela la daki. Tshela. Hayi mfethu, Sure. manje iyaconnecta le ngqa yakho. Mfethu khaya Bese kamlutho nje la futhi uqedile intatha lami. Hayi mfethu, mina ngisebenzisa mhlambe 3 gig. Afethu ayena into yakho futhi sosixabanisa. Hayi sawukahle yini manje? Manje la amawele sesikhuluma ngawo. Asakhona sikhokha wahamba, I think azohamba ngeyi-21 njengoba iy'kole zivula ngeyi-22. Ingase ngasibaleka nje isikhathi mfethu. Ngabona njengoba namhlanje kuyi-17. Cabanga nani? Asivele sekubona manje sikhokha. Ah, relax kancane. Hayi mfethu, mfethu, mfethu. Sure. Ubani Yebo obani abahlala nje lapha silanga sekhaya. Hayi bo futhi siba attend. Sisemuhle nje ngasekhaya bagama lakho. Ah mina ngu MK awungazi awazi ngibona. No, ngiyakubona ngiyaphuthuma ngikwazi inamba yakho. Eh khona mina ngicabanga. No, tshela ngakithi Sakhula ngala ezansi. sisazokhuluma. Alright. Ish. Hayi mfethu, hayi sobuye sixoxe ke phela ngiyabona ukuthi ujahile, yabo. Mfethu, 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 Ithini ithini? mfethu. Kami inamba yakho ngitholanga ke yabo. Mina nginandaba nenamba. Ngitheni mina? Ngibona. Mina ngifike ngathi Oh yes. yabo. Manje ngabona nangathi yabo uyaphezulu eyanzi. Kumele siyibone intambama izingane Sure. Ngante right. Manje mfethu indaba yamawele imiswa kanjani? Utheni? Ngicela inamba ngamtshela ukuthi fona nginayo wathi hayi sobe sikhuluma so right. So yeah. Wena bethi Ah bethu. ushilo ukhulumile nje nani yazi ngisishilo lapho nje. Ukhulumile ngibuza igama lami washo ukuthi ufuna ngibonke. Ayikho into etheni ade siyikhulumile. Imisele fona ngalokho. Angazi, angazi, angazi. Kade ngimthanda bethu Paul sobele. Kade kuhlanyisa leyo. Kuhlanyisa nje manje suku. Hayi be. Kade ngimthanda she mina baba. Manje wayekelani kwakhona lethu lokho sithanda umuntu omthanda. Mesela. Ushebile, ushebile. Hayi fethu yo. Mfethu, mfethu nawa lamawele cabanga. Hayibo, yanini? Nisibukani kanje sinenzeni? Hayi ningadluli. Ayikho inkinga, hayi bengekho kutheni besizokusho. Kanti kunenkinga nesinibo. Hayi, hayibo laba fethu awasambeni. Hawu wena mfethu wantu wena ungikhomba ushinga lencane kanjena. After 12 ilunch. Umzala mfethu. Kanti ithini mfethu la elokishini lakho? Intombi idlulani mfethu? Kwenzakala? Khululeka bafo. Ngakho ngisho intombi eyodwa la. Ziningi iy'ngane futhi la elokishini usazobona usazodlula futhi kuze kukhathale wena. Ngisho kanje? Ngikutshela. Ah, Relax. okay, mfethu, ngisho kanje. Uzobabona abantu obathandayo. Ngaba. Awubona la. Bonela na mfana choose masikhetheke la. Kanje. Tshela. Yabo mfethu labo bafana bayasibuka mfethu. Bafana la. Iya phela mfethu. Mntanami ngiyasaba nje ngiyakuchazela. Ushawe igwababa. Uma sister ngicela nishayise la phela. Sanibona bosikathi. Usacela wena. Hayibo mfethu lo sebelanize nje. Lebizo phambi kwethu. Lindi ukhona. Awukhona bethu. Hayi so right Yabona-ke ke. Sorry. Yazi bese ngithusa ubala ukubiza njani mfethu. I'm fine and good. Hawu, shuthi bume ngisilima na nje ifoni ipesa. Hayi bakusengifuna nje ifoni yami. Awucela yona inamba yami. Hawu ngoba usufuna khona uma manje. Futhi kuyabhora namhlanje. Nakwazi siyabamba kabi. Girl, you got my attention, I can't even lie. When I'm riding with you, I be clutching my five. One hand on the wheel and one. Ufuna ukwazi ukuthola enkundleni zokuxhumana. That's Ngicela ngimjole kanjani la? Ngiyabamba ntana yami. Sawubona my sister njani? Yebo mzala azi nikhuluma no my sister. Uthi uyakwazi ukukhuluma. Manje inkinga ke. Ncele. My sister njani uyaphila kodwa? Njani? Ah mfethu njengoba kade ngisho mfethu ukuthi hayi ngiyayishaya. Okay, mfethu manje ngicabanga ukuthi senze njani? Right kodwa kumele right. Kumbe uthe uba igama. No. Lalela mina nona umuntu omjida uhlala edabini straight yabo. Mfethu mina ngiyakuthanda. Eyi nawe uma sikhuluma kanjena kodwa it's fine because uyahamba. Hayi okay bethu ngiyakuzwa. Ungikwazi nakho? Hayi, Mina uyandi igama lami. Hayi le nto ngiyacabanga mfethu. Sengikhaya. Sikhuluma nosisi. Singihambisana ngiphelezele. Okay, okay. Yazi nje mfethu izobona uzohamba ngo-MK. Hawu mfethu safese sami lapha yabona phela lapha sesileliya. Ngathi uma uzovele ngibone ne engibize engibize ukuthi ubani loya. Ngise singaxoxa wathi nje ayikho into nginamanga wathi nje ukhathelwe yimina yena ufuna ukufonela ubaba. Athi alakaphi phela kucala uzovela wathi nje ufuna ubaba ngazomtshela kanjani. Yo. Sanibona. Ana kukhona yaqinisa. Bese uhlala ngikhatha kusama sicabanga. Hawu yini ma, funa ngokuncenga ngeke sekusingami manje. Bese yazi uma ngibambile ntami nawe. Esandleni mfethu. Ndoda. Kunesikade khona la sihamba khona ngeke. Ngiyayicabanga nje into. Cha kunesikade. Right. Hayi mfethu ngizwe ngamahemhem mfethu. Ah mfethu lento ibuhlungu. Awe mfethu. Ngibonga uzongihlekisa. Hayi mfethu ngizwe ngamahemhem mfethu. Ya ikale ngicabanga ngihlekisa ekugcineni. Ah, wethu boy baba eh. Abantu bethu wethu wathi kuhleka mzama ukuseqeda manje nenze. Hayi mfethu ngingabazi la Ngingubabo ngiyakodana Ngiyabethe eh mfethu. Indaba manje ngawe mfethu. Uthi mfethu. Asibongoza.